Cela ukubingelela uma nobaba egameni lika Jesu. Siyabonga kakhulu uma usipha leli thuba ukuhlala phansi sikhulume, hlala phansi sifundisane. Siyabonga. I really appreciate. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu usibusisile ngawe. Uyisibusiso empilweni zethu. Khona umthandazo bengingaba nawo nje these days bengitshela abanye abazalwane ngishare nabanye abazalwane ukuthi kulesikhathi okubhizi kangaka imvuselelo ithululwa khona imithandazo sekumele siyishintshe masithandaza. Besithi uma siya uNkulunkulu uye uNkulunkulu uthi uNkulunkulu uma kukhona into oyifunayo uye uNkulunkulu ukhala uthi uNkulunkulu ngeke ungangenzeli uNkulunkulu ngicela ungenzele ngiyacela ukhala inyembezi. Manje kulesi sikhathi nje kuthululwa imvuselelo uma siya uNkulunkulu uya manje uNkulunkulu ngezinto zenzile. Uthi uNkulunkulu ngeke ungangenzeli ukuthi ngenxa yokuthi. Uthi Nkosi angeke uma ngigula angeke ngikwazi ukufa ngoba uma ngifa uyacabanga Nkosi idisorder engaba khona ebandleni. Uma uNkulunkulu uthi uthatha mina njengamanje uyayicabanga idisorder engenzeka because enkonzweni yami imina engiklina isonto. Enkonzweni yami imina engisula itulo. So uma uNkulunkulu uma ngingafa mina ubani ozosula itulo enkonzweni? Uma sihlasela ukugula kunokugula othi uyabona ke ukugula noma bekuthiwa uyathanda but hayi mina because manje kwagula mina khona ezinye izinto ezizo affected kuzoba ne disorder engakanani. Amen. Leyo mthandazo sifanele sithandaze because njengamanje ezulwini kufakwa kunamathiselwa ama tags. Izinto inamathiselwa ngama tags, izinto zihambiswa ngononini. Uyabona lo mshini lo othi phaqa waseyitona ofaka ama prize. Nasezulwini kwenziwa njalo ke manje. Ubhizi kuyahlelwa izinto ehlelwa ngononini ukuthi abo ukuthi kuyanamathiselwa lokho akoba okwaba. So uma sithandaza senzela lokho ukuthi uma kunanyiselwa izinto uNkulunkulu mina angeke ngiphelele umsebenzi. Uma ngiphelele umsebenzi ubani uzofaka ipetrol okushuthi iSouth Africa yonke angeke iphinde ithole izwi because ubani uzofaka ipetrol emoto kaMfundisi. Ngenza example. Uthi noma uya uNkulunkulu uthi uNkulunkulu umsebenzi wami konke engikwenzayo sengiprotecta wona angeke ungiphelele. Because uma uphelela mina umsebenzi okushuthi umfundisi akasophinda yoshumayela. Ngenza ama example basi. Ukuthi imthandazo sisithandaza manje uNkulunkulu sesiyambalela. Ukuthi siyazi ukuthi kubhize ezulwini kunamathiselwa izinto. Uma kuzoqala lo nyaka lo ngashaya abazalwane ukuthi ngo12 uma sithandaza umoya ongcwele wangitshengisa ama angels ezulwini onke aphethe into engama gift and ukuphatha kwakhona yabona ukuphatha umuntu ojahile ukuphatha khona kanje ukuthi ama angels ezulwini now they are so excited to deliver izinto zabazalwane because nawazilo mamanyisela ukuthi imvuseleli iyachitheka njengamanzi excited na ukwehlisa izinto zethu. So kuleyo excitement uma sithandaza manje siyamkhumbuza uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu angeke ke mina ngiyenzeka konke disorder ezoba khona uma kuhamba mina kuzomoshakala. Abadumisa bathi uNkulunkulu uma ngathi wakuhamba mina kuzodumisa ba. Uma kuhamba mina kuzodumisa ba. Imthandazo esiyithandazayo manje abazalwane. Amen. Vuselele iyachithwa. And isithema sihlabelela umaculo leyo sithi iyachitheka njengamanzi. Sajabula. Kwasho ukuthi nesitha siyezwa. Ukuthi kwenzakalani? Ngeke ngatshela abantu abasha enkonzweni ngathi njengamanje uma ukuthi bekade kusebenza ama demoni nyana manje kuphuma usupervisor. Usathana ukhiphe the last number. That's why abamanje ayabulala. Uma ukayithola ichance enza sure. Uma ukayithola ichance yakho enza sure ukuthi uyafa. Because njengamanje isikhathi sesiyabheda kuyabona ukuthi kuyabheda ke manje. Uma manje usazobanika ichance yokuthi athi bazosizakala. Osimtholile uyafa. Let us be careful. Isikhathi sini. Uma ngendlela ezulwini okujahwe ngayo. Ukuchitheka kwemvuselelo, ukuchitheka kwezinto zethu. Nasesogweni kuyaphithizela ke manje. Kuthiwa isikhathi siphelile, time is up.
izinto zabo ziyabuya kubo. Okwazi ukumthola mthole. Uma senza ama conference angaka is because we understand uma kwenziwa ama conference lapho ukuthi abantu besifazane banamandla. And ningakhohlwa bazalwane ukuthi uma uJesu efile abantu besifazane are the one people abafakazela ukufaka Jesu. Bible lithi mase efile sencwatshiwe ibona aba prepare ama spices beyitshela ukuthi bayogcoba umzimba kaJesu. Ibona futhi abafakazela ukuvuka ngoba bathi mabefika ekseni bafika hawu uyabuza ingelo sithi nimfunela nofileyo kwaba nimfunela nophilayo kwabafileyo bafakazela ukubuya kaJesu. Cabanga ukuthi uSathane uthule uyazi ukuthi they are the one again abazofakazela ukubuya kaJesu. They are the one again abazofakazela ukuqhuma kwemvuselelo. So ubusy ayikho into ayifuna njengamantombazane ukuthi uma baba nesandla noma bakufakazela ukufa kaJesu bakufakazela ukuvuka kwakhe nokubuya kwakhe futhi ukubona. Asikhuphuleni amasokisi. Okhonzayo manje akaqaphela ukuthi ukhonza kanjani. Sikhuphula amasokisi. Vuselelo iyachitheka. Amen. Amen bazalwane. Sizelana nje sihlala phansi siyakhonza ngishilo manje eqaleni ukuthi uNkulunkulu akamoshi imali yomuntu. Ukuza la awumoshanga imali yakho. Ukuza la awastanga impahla zakho. Lento igcobile ukuyikha ukuncipha kwayo ubungayimoshi. Ubuze endlini kaNkulunkulu. uNkulunkulu ayikho into ayimoshayo. Lento oyibona ngathi incane ngisho idon lo igcobile mawuza la ibingamosheki. Imali ogibele ngaye eTexini uma ukuthi bewuzela ibingamosheki. Amen bazalwane. Amen. Sikhonzeni manje sikhuphula amasokisi. That is why siyabona all over abantu besifazane left and right babhiza abashumayela umhlolo. Baya prophet omunye wathi ayikoda lento yabo prophetess isine ngakhulu isikhathi. Isikhathi esibuso. Senza njalo. Uma abanye beprofetha wena wenzani? Uma abanye bedumisa wena benzani? Uma abanye bekhonza akasekho umuntu orelaxile manje. Abanye bavula ama-altar emthandazo kuyathandazwa. Wena wenzani? Pull up your socks. Pull up your socks. Amantombazane anamandla bazalwane. Uyabona masila lamantombazana la ase Holy City nabasivakashela. South Africa is too small. South Africa is too small. Anobuza uSamson. Samson was mighty man. Enamandla esatshwa amaFilisti onke. Enamandla esatshwa isizwe sonke. Uma kuthiwa isizwe sonke kushuthi esatshwa mhlambe iKwaZulu Natal yonke. uSamson. Kodwa udelile one girl. Engenawo namama selengajimi. Ebulala abantu abajimayo. Ebulala abantu for years and years abavuka ekseni bamjimela. Bamjimela ukuthi sifuna ukuyombulala. Bajima benza yonke into ba invest emandleni abo. Mefika uSamson afika babulala. Kodwa kwabiza intombazane eyi1 engasebenzisanga ngisho amandla ayo. Intombazane eyi1. Women are very powerful. That's why even namanje uma uSathane efuna ukubulala isonto efuna ukwaqeda usebenzisa wona. Lizophela ngathi alikaze libe khona. Be careful bazalwane. Be careful because njengamanje nisetshenziselwa ukubulala amasonto. Intombazana setshenziselwa destroy abafundisi, setshenziselwa ukudestroy amabandla. Let us be careful. Ngiyakhonzwa. Khonzwa kathuba bazalwane sonke siyayazi negeme zayo. Abanye bani sonke sikhathalele bazalwane. Amen bazalwane. Amen. Cela sivule incwadi ya ubaba ngo5:30 elengene inkonzo yantambama. Cela sivule incwadi nje ekuqaleni Genesis. Genesis chapter 1. Genesis chapter 1. Cela uphethe iBhayibheli lesizulu bazalwane angibone ngizozifunda.
chapter 1. Ngicela ukuqala verse 1. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Siye kuGenesis chapter 3 verse 1. Inyoka yayinobuqili kunazo zonke izilwane zasendle abezenzile uJehova uNkulunkulu. Underline la. Abezenzile uJehova uNkulunkulu. Ipoint esilitholayo lapho kokuqala ukuthi inyoka yayenziwa uNkulunkulu. And yonke into eyenziwa uNkulunkulu wathi meqedwe yenza wathi inhle. And inyoka yayisensimini yase-Eden. Insimini yase-Eden kwakuyindawo la uNkulunkulu ahlangana khona nabantu bakhe. So in language ya these days ngathi eThempelini or yayisendlini yesonto, yayisenkonzweni. Lapho uNkulunkulu ayewenzile ukuthi this is indawo yokuhlangana. Garden of Eden yilapho uNkulunkulu ayehlangana khona noAdam noEva ayenza njalo azobabona. So uma sibuyisa kule language yamanje singathi iGarden of Eden was a temple. Kwaku iTemple lapho uNkulunkulu ayehlangana khona nabantu bakhe. And iBhayibheli lithi ke inyoka yona eyayidalwe uNkulunkulu yayinobuqili obukhulu. And inyoka yayisensimini yase-Eden. Yathi kowesifazane ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli emithini yasensimini na? Owesifazane wathi enyokeni singadla izithelo zemithi yasensimini. Kepha ngesithelo semithi esisensimini yensimu, kepha ngezithelo zomuthi ophakathi nensimu, uNkulunkulu ushilo ukuthi ningadli, ningazithinti, ningafi. Inyoka yathi kowesifazane anikufa nokufa. Kepha uNkulunkulu uyazi ukuthi mhla nidla kuyakuvela amehlo enu, yakuvuleka amehlo enu nibe njengoNkulunkulu, nikwazi okuhle nokubi. Kufika la inyoka ifika Eve, imfikela egarden yase-Eden, imfikela eThempelini. Not or asingasho ukuthi imfikela, approacha eseThempelini nayo iseThempelini. Ifika izo confirm noma ifuna iyamuthi ifuna ukuzwa ukuthi izwi uNkulunkulu amtshele lona ulizwile na. Ikhona lento le esinayo nesitshela yona yokuthi kwalezi ithomba basibekela zona, babeka inyoka inamathele esihlahleni. So bathi inyoka bayiveze ezifi ikhuluma no Eve. But iBhayibheli uma silifunda la inyoka yaphendula inyoka le ehukuza ngesisu after isiqalekiso, after the curse. Because uNkulunkulu wayengeka curse into ehamba ngesisu vele athi izohamba nesisu. Okushuthi before that yayingahambi ngesisu. Before that yayikwazi ukukhuluma because nathi iBhayibheli yasitsho yafike yathi Eva. Yayikwazi ukukhuluma. Before that yayikwazi ukuhamba. Asazi ukuthi yayinjani kodwa uma sizwe isiqalekiso siyabona ukuthi oh yayicapable ukukhuluma, yayicapable ukuhamba, yayicapable ukwenza. After isiqalekiso ke yase kuyaphelela konke. Wase isiqalekiso sanqamula izandla, sanqamula imilenze, samute umlomo. Ngoba kuneziqalekiso eziyokushiya ungenazandla, unqamukelwe izandla. Isiqalekiso osithole ngento oyenze eThempelini. eThempelini ugada umlomo wakho. eThempelini ugada ukwenza ngaze endlini kaNkulunkulu asidlaleli khona. Akudlalelwe endlini kaNkulunkulu. Yonke into oyenzayo you must be very careful. Endlini kaNkulunkulu noma eThempelini la ensimini yase-Eden, lento ebengikhulu bengithi ngizokhuluma ngayo, there was a talking snake. Inyoka ekhulumayo. YayiseThempelini, and we are still facing them today in the temple of God. Talking snakes. Uma ngithi talking snakes, I know your mind ucabanga igama le snake because isnake into ehukuluza phansi.
But we have people that are sitting next to us. Abayokushuna amathelo isiqalekiso. uNkulunkulu wathi meqalekisa inyoka kamshiyanga noEve. Kunabantu oyokhuluma nabo bakushuna amathelo isiqalekiso. Be careful abantu oqala nabo conversation. Be careful. Ngithe ekuqaleni wonke umngani, friendship nje imoya. Wonke umngani. Khona into asuka azoyiletha kuwe owazoyithatha kuwe. Uma engalethanga lutho uyathatha. So lo naye wena wenzani? Be careful. Inside the church, they are talking snakes. Abakhuluma izinto ezinegative. Mase bekhumile bakushiyene esiyokunyutha umlomo. Umizwi lithi kwamandla okuphila nawo okufa solimini ungaphindele ukusebenzela ulimi lwakho. Uma iBhayibheli lithi ngiyobusisa umsebenzi wezandla zakho zingaphinde zikusebenzele. Uthi wenza noma yini kunamathela isiqalekiso. Sanamathisela ukungabi careful izinto ozenzayo in the temple of God. Must be very careful. Umisithi esikhulumayo siqala ukukhuluma uyayazi conversation yayo ukuthi hey uqala sona ke manje. Uma sikhuza ama teenagers wethu ukuthi awuhambe ebusuku awuhambi kulama party nabangani bakho. Bacabanga ukuthi siyazonda kanti njengabazali uyabona ukuthi oh talking snake iqalile conversation. Sekufanele ngibe careful. Uma ngibona ngizama ukugqoka umthengele ingubo ezithi ayikhuphule yena. Umzali ohlala impilo uyabona sekuyabheda ke. Talking snakes iqalile conversation nayo. Usedinga ukuprotect. Let us be careful bazalwane. Abangane esinabo, abantu esihamba nabo. Do you know ukuthi umuntu ohamba naye udetermine ipace yakho? Makuthiwa nje ngihamba nawe. Hamba kanje. Determine ipace yami idetermine umuntu engihamba naye. Be careful abantu ohamba nabo. Ake ngisho ngamina ngaze ngibe nomngane. Nabantu abaningi engiphila nabo. Be careful. Etempelini uEve yamfikele esethempelini. Kunabantu even worse uma ekhuluma kunabantu abakhuluma baze bakhulume nanezinto ezirong baze bakhulume nangenceke kaNkulunkulu. Beyilandela isiqalekiso sokufa. Siqalekiso siyonamathela wona sinamathela nabantwana bakho. Careful. La ngaphandle siphila nabantu abafaka izandla emanzini esiwaphuzayo. Faka izandla kanje yawaxove mase ethi niphuza. Akhulume ngealtar lakho uhleke. Faka izandla kanje mase ethi phuza. Phuze nawe. Entertain umuntu odelela ialtar likaNkulunkulu. Kuzo zonke izinto engake ngazenza emhlabeni ngathi I will never angihambi ngisho nanomuntu. Ngiyayivala nanefoni yakho umuntu okhuluma la mama apostoli. I don't even ngishabe kuthiwa besihlezi sinama conversation ku WhatsApp ngiyawanqamula. Because ufaka kanjani isandla emanzini engwaphuzayo? Faka isandla kanje ukuthi mina ngiphuze. Ufuna ungishiya nesiqalekiso. Because abanye bahamba nazo vele. Mefika kimi ufika ungishiya nazo. Be careful bazalwane. Lento yeskim nalento yabangani manje. Angisho ukuthi ningaphili nabantu. Philani nabantu but be very careful. Be very careful. Kunezinto ezingakhulunywa. Kunezinto engadiscusswa ko Facebook, kunezinto engahlekwa. Abantu befaka umfundisi ethi uyashumela awe, uhleke nawe ufaka uPopayi ohlekayo. Hlekisa ngezinto zealtar. Uzonamathelwa isiqalekiso ngeke usikhona. Khona izinto esingayihleki, khona izinto esingayishare njengabazalwane. Awuyishare futhi awuyihleki. Ngoba izinto zealtar zingamagugu kithi. Lama altar ongalihloniphi alisoze la kusebenzela. Uyothandaza uyozudela. Altar ingakusebenzeli. Careful. Isikhathi esiphila kuso kunamathiselwe ibusiso noSathane ubhizi naye.
phethe amathega akhe. Kunabantu esibamukelile empilweni yethu esingabe sibamukelanga. Sabaxoshwa bekufanele sibamukele. Samukela ama-destiny destroyers. Abantu abazodestroy destiny yethu. Samukela abantu abazobulala ivision. Abantu abazosibulala. Sabamukela kwayibona siba-welcomeayo. Sahlala nabo. Khuluma naye efonini kuphela i-hour. uNkulunkulu sensitive ngama-altar manje. uNkulunkulu sensitive ngama-altar. Uyawalwela. Uyawaprotect. Hlonipha i-altar lakho futhi lilwele i-altar lakho. Lilwele i-altar lakho. Sake sathola ubaba wakho wathola enye imessage kodwa phela ngithi vele iqiniso. Ayiningi. Ubaba wakathola enye message from omunye umuntu, angithi omunye umuntu. Ukhuluma something nje ngoba umpostoli ubaba usethi never. Ukhuluma ngumuntu wrong. Ukhuluma ngompostoli. Wa reply wathi kambe isicashalala sika mpostoli sengikhohlile. Kodwa kunesibusiso. Noma ngayisicashala phathi ngihamba nesibusiso. Kunabantu abanjalo. Kunabantu asingena nabo sikhonze abapositionwe isitha nje. Umebona wena ukutshela the way isonto labantu abasindisiwe elimbi ngakhona. Tshela ngawe abantu abasindisiwe ababheda ngakhona. Uhleke. Delela ama-altars wethu. Be careful of ama-relationship eniwakhiphayo bazalwane. Young girls, be careful ama-relationship eniwakhiphayo. Ey'koleni kuplantwe ama-devil worshippers. Be careful laba bangani enihamba nabo. Abanye bazonibulala. Abanye bazonibulalela i-future, bazonibulalela i-destiny. Izophela. Be careful. Qaphela manje. Uma umuntu efika any relationship onayo, uma ingakusizi ngalutho, ungageni lutho yazi ukuthi iyakudestroya, yenza izinto eziyi-2 ngisho nasekuqaleni. Onke yenza izinto eziyi-2. Umuntu ofika empilweni yakho uyakusiza uzokudestroy. Uma ungasizakali yazi ukuthi uyadestroy noma ungangakubona njengamanje. Uyobona mhla inkobishi isigcwele sekufanele uphuze. Ukuthi kanti bengihamba lento bengayinakile kanje. Kanti ihamba into ende kanje. Hamba indawo ende kanje. Be careful. Khuluma amazwi wrong, ngikhuluma izinto ezirong ngolimi lwenu. Amazwi phezulu kwento engaboli, ngabola yonke into, umuntu uyafa abole, angcwatshwe kodwa amazwi awashila awakhohlakala. Umkhulu angazi kwakubani in my family bakuthiwa wangashiwo ngikhule ekhaya ngingashiwo ukuthi ngiyabonga mawucela. Bekuthiwa Qwabe ngoba basilelo gama la ngiyabonga kumele lihlonishwe ngoba wakumkhulu womkhulu. Ngikhule ngazi ukuthi mawumukela umuntu uthi Qwabe. Njalo bengihlezi ngixake ukuthi why umama ngithi Qwabe ungasho Qwabe kimi. Ngibuza ukuthi phela indlela yokumukela umuntu engakaze ngimbone kodwa amazwi ashilo. Ngoba amazwi awabona, amazwi ayimbewu. Yabona amazwi lokho wakhipha ngomlomo wakhe yawatshala. Asadlali ngamazwi manje. Awusadlali ukuthi inkosi yami mina ngoba nje nginje uyatshala. Amazwi imbewu khululeka. Iyoqhuma futhi uyayivuna. Be careful amazwi awakhiphayo. Amazwi awaboli. Umuthi I'm more than a conqueror. Uyaplanta nakhona lokho. Umuthi ubani mina ngi-right, mina ngi-rich. Nawo lawa akusiwa negative phela watshalayo. Nawo lawo uyawatshala and uyovuna futhi ngelinye ilanga. Speak izinto ezipositive. Khuluma izinto ezipositive. Khuluma iqiniso. Because
because iqiniso lihlezi likhona. Iqiniso lithi noma the truth says uNkulunkulu unemicabango emihle ngathi. uNkulunkulu ufuna ukusiphumelelisa. But uthola ukuthi effect ithi but I don't have anything. Mehluko phakathi kwe-truth and fact. Effect iyakwazi ukushintsha but iqiniso, the truth will never change. Effect ithi uma ngihamba ngayotshala, ngifike ngiyahamba ngiyatshala ngifaka imbewu emhlabathini, ngivale, ngibuye after next day, mangifike ngiyachecka, ithi effect akunalutho. But the truth ithi imbewu ikhona. Noma effect ngathi namhlanje awinix noma unanix, but the truth ithi uNkulunkulu uthi nginemicabango emihle. Cabango yami ngawe ukuphumelelisa. Noma bekuthiwa ubona ngathi izinto azenzeki namhlanje kulungile. That's leyo siyabiza it's a fact. But iqiniso limile, the truth will always stand and alisoze lashintsha. Ngashintsha yonke into. Iqiniso lithi uNkulunkulu unemicabango emihle ngawe. Amen. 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 I pray ukuthi onke ama relationship ongena kuwo, mangithi relationship I mean friends, ongena kube kuba ukuthi abazokbenefita, kungabi bona abazokubulala, kungabi bona abazokulimaza. Avoid inyoka ezikhulumayo. Young girls, avoid inyoka ezikhulumayo. Uyazi conversation ukuthi le eyesitha, le qala kanje eyesitha, le ngafuni ngize enkonzweni sekweyesitha. Nabazali siwabona ama conversation esithi ukuthi yo iqalile. Uma engasafuni ukuze enkonzweni, ufike enkonzweni aqambele umama Simangu. Athi umama mfundisi uMsimangu uthe wathi kimi. Umzali ongaqapheli athi hlala phansi ungabusayi. Kanti bekuyi conversation yesitha. Ukuthi ukuze wena ungabusaya lapha. Aqambisa abantu umzali careless asihlala phansi. Do you know one of izinto ezenzakalayo kuma teenagers wethu? Angifuni ukuthi angakholwa, ngifuna ukuthi akholwayo. Ake ngithi nje to be on the safe side nawe usuzozibonela. Kuma teenagers wethu. Ayinye usathana abarapha ngayamanga. Banamanga. Uzoshinda anixove udikile esontweni. Ungaphindi uye esontweni. Ethe usibanibani uthe. Nawe umzali udikile isonto uhlale phansi. Conversation yesitha. Umuntu ofunakalayo la uwena. Let us be careful. Moya ongcwele usikhuza lokho nje. Uthi around us khona la in the temple of Eden. Be careful, they are talking snakes. In the temple of Eden. Be careful of the talking snakes. Be careful of the relationships in wakiphayo emasontweni. Be careful abantu obavumela obanike access kuwe ukuthi beze. Wayokushiya nesiqalekiso. Xake izinto zakhe azenze. Xake ukuthi ngisaba sathandaze. Kwenzakalani? Ngisaba sathe izinto zama zenzeke ngiyathandaza. Wenza iconversation nesitha. Wenza iconversation nenyoka ekhulumayo. Uma ungaphendukile uyomangala. Iyokunamathela. Let us be careful. Akusili icala ukungabi namnganje ukhonza uNkulunkulu ube nabantu ophila nabo. Yabona abantu ophila nabo. Kodwa ungabi ne close friend. Enizodiscussa naye iminikelo yesonto. Enizodiscussa naye decoration yesonto. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Mantombazane wethu usathane uyanifuna. Siyazi ni capable ninamandla. Sizama ngazo zonke indlela ukuchannela amandla enu ukuthi awasebenze ngapha. Ngoba siyazi into encapable yona.
intombazane ingalimisa ishowe lonke la laziwe kuthiwa kukhona intombazane ekholwayo, khona intombazane esindisiwe, ishowe lonke kwaziwe. Sisizeni amantombazane ethu, siyanithandazela phathi sicela nisizeni, cela nimmele uNkulunkulu. Uma ummele uNkulunkulu uyokumela. Cela nilimele iqiniso, nimele insindiso. Siyavuma bahambe phambi kwethu mhlambe kukhona abakwenzile okurong, mhlambe baliphoxile ivangeli. Siyanicela abantwana bethu, cela nimmeleni uKristu, uyonimela lapho ningalindele khona, uyonimela lapho ningalindele khona. Ngoba umumela manje nje uthi hayi uJesu, ayi mina ngisindisiwe noma ungathini, ayi mina ngisindisiwe futhi ngisondele laba abantu abasindisiwe. Gijima yosecure i-future, gijima yolungisa izinto zakhe futhi akuqoqela izinto, akulungisele izinto ayihlele kanje. Thi imisebenzi ayikho yakho seyihleliwe seyibekiwe, uhambe uyofunda into eyenziwe wonke umuntu, okwakho kwabekwa useyi-teenager. Mumeleni uNkulunkulu, sindisi thatheni serious. Uma sishumayeza uJesu, sinishumayeza uJesu, sithathani uJesu, take it serious and live a holy life. Because uma sikhuluma ngeholy life sikhuluma kwi-youth kuphela, kanti idanger iqala lapha yakuma-teenagers. Do you know ukuthi, asengisondele eduze kwenu, do you know ukuthi ama-decision a-destroy impilo yomuntu yonke aze afe, nje aze afike ebe-90. Ama-decision awenze in 5 years, awenze in the age of 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 only. Ama-decisions owenze kulo 7 years determine impilo yakho yonke yosufe. Uma uyofuna 90 ayodetermine until uba na 90. Ama-decision a-right owathathe kulo 7 years, phila impilo emnandi impilo yakho yonke. Because usathane ugijimela kule minyaka ewu7 kuphela, agijimele kuyona ukuthi anigcishe izinto eziningi, nenze izinto ezirong, nenze izinto ezirong, kuthi noma senidlule khona ngisho usuna 60 iyokulandela imisebenzi yakhe iyokulandela. Be careful bantwana bethu, uma sinilethe enkonzweni akusikho siyanizonda, siyanithanda, because nathi sigijimela wona lo 7 years lo isithe sisibangisa wona, nathi sibanga wona nani. Only 7 years. Bible lithi uma likhuluma ngendaba kaSara noHagayi. uHagayi kwakuyintombazane wayengaganile obvious, but kwakuyintombazane eyayihlupheka. Ngokubuka kwami eBhayibheli kwakuwumntwana owayeswele. uSara wamcela ukuthi woza uzongisiza endlini yakhe. Weza uHagayi wazosebenzela uSara ngoba wayeyimaid yakhe emsiza. The uSara mase desperate, esebona ukuthi hayi man uNkulunkulu noma bengithembisile but ngathi uyadelaya, wasebenzisa ingane ewuHagayi, wayiyuza ngoba ihlakaniphile, ngoba iswele. Wayithatha ukuthi izali bazalela ingane ngoba iswele, yazala ingane. The uNkulunkulu mesemkhumbula uSara seyizale yakhe, uma seyiphethe yakhe waxosha ingane le ayiyuzile. Be careful abantu abazoniyuza. Abantu bayayuzana, be careful. Be careful ebuncaneni benu. People will use you. Sara iBhayibheli limveza njengomuntu osweet, a very good woman. Noma nathi sikhuluma enkonzweni zomama, sikhuluma ukuthi yibani njengoSara. uSara umama wayethobekile, wayethi inkosi kubaba uAbraham. Wayengabiza uAbraham ngegama kodwa wembiza ngenkosi. Kodwa khona elinye iside likaSara esingalikhuluma. Khona elinye iside likaSara libhlungu. Owathi mesethola izinto ayifunayo yena waxosha ingane labeyiyuza. Ngoba uHagayi iBhayibheli akukho lapho elimsho ukuthi akaze ayifunele uSara, wathi ngoba vele uhlala la, ngoba vele ula
ngiyakufita ngikwenzela yonke into yenza ukuthi wakwenza unende wayithola yakhe ingane wathi thatha izinto zakho uphuma uhambe. Be careful, abantu bayayuzana. Girls, be careful, abantu bayayuzana. Ngoba sikhulume ngaye ekseni masikhuluma ngoAmnon noTamar isiZulu. Lithi wathi meqeda ukulala naye wamxosha. Wathi phuma la endlini. Lashintsha ulimi. Uma esangene bembiza ngo my sister. My sister help me. My sister ngifita ukudla. Mase sephuma wathi woman get out. Lashintsha ulimi kwaba iwoman. Kade ku my sister. People will use you. Open your eyes. Open your eyes. Ningavumi ukuyuzwa abantu in their desperations. Because umuntu meza kuwe, or let me say umuntu wesilisa noma umfana meza kuwe, noma engasebenzisa luphi ulimi, noma engasebenzisa ini, ukuze ngikuprovele lokhu. Uyabona la estradeni even inhlanya abantu abahlanya abalala estradeni bafica be pregnant because umuntu wesilisa mase efuna ukulala nawe ingqondo yakhe ngenza noma yini, ingqondo yakhe iyalokheka. Ngiyacela ukuthi umuhle ngicela ukuthi ngifuna ukukushada, ngicela ukuthi ngifuna ukuthini, but khona izinto ongadlalelwa kuzona, khona izinto ongadlalelwa kuzona, khona ama message angaphendulwa noma umuntu engayisenda, khona ama message angaphendulwa. Ungakunuka ukudla ongeza ukudla, ungathatha ukhogele kanje ukudla ongeke ukudla. Run away, run away. Abanye bathi ungasicheleli isithombo, ungafuni isiphumo, ungafuni isikhulu, ngoba ukukhula kwasokukhula nezimpande. Siyagcwele impande, ungasicheleli isithombo, ungafuni isikhulu. Unga entertain izinto ezenzakalayo nasenhlizweni yakho nasengqondweni yakho. Zikhula nezimpande. Uyophaphama ungasazi ukuthi kambe beqale kuphi, kambe begcine kuphi, kambe kwakwenzeka kanjani. Be careful, be careful. Qaphelani mantombazane ethu, siyanincenga ngobubele bukaNkulunkulu. Siyanincenga. Sizamile ukukhuluma izinto ezinhle, sakhuluma ngomoya ongcwele ukuthi livani akusisizanga. Nilimana kunjalo. Nilimala sinithengele amaBhayibheli eEnglish afana namadayari amahle. Nilimale kunjalo. Nilimale sinishumeze ngomoya ongcwele, nilimale nikhuluma ngezilimi. Asibuyele masisweni. Be careful. Vulana amehlo enu. Kuyoba nini limala? Kuyoba nini abantu umuntu mefuna ukuzizwa manje eze kuwe? Kuthulula manje, thulula. Susa yonke into, thintitha. Thintitha nalabangani, susa. Thina sikhule kuthiwa intombazana ukumngani nomfana nje. Uthoma wakho kanjani intombazana? Intombazana nomfana baba bangani kanjani? Bekholo besindiswe bekhuluma nelimi intombazana nomfana baba bangani kanjani? We have to preach those things ebese siyeki. Because kubhlungu abantwana bethu. Kubhlungu ukunibona nilimala phambi kwethu sikhona. Sithule ngoba sisaba ukukhuluma. Sithule ngoba sisaba ukuthi imedia izositrendisa. Sisaba ukuthi kuzofakwa hashtag down ngabantu abanjeni. But ingane zethu ziyalimala. Uma singantsheli niyotshela ubani? Ngoba izwi into elifunayo lifuna ukunibhuqa liniqede. Izwi into elifunayo lifuna ukunibulala lini-destroy, qede ngani. So uma sithula ke, uma sikhuluma nje ngoba siyanithanda, futhi ke asisena choice. Sizamile nathi ukuyeka, sazama ukugwegwesa, sizama ukuqoqa ulimi. Bathi akusizanga. Niyaphuma one by one. And siyabona ukuphuma kwenu into esikhathaza kakhulu manje, nesizisa ubuhlungu kakhulu ukuthi uSathane uyabulala. Usemsebenzini manje, userious, now he means business. Uyabulala. Ngani zethu ezincane o 13 years batholakala befile estradeni.
uhambe nemoto ethizeni angayazi yamlifta bafike bambulala lafa abantwana bethu abancane o 13 years nithi siqhubeke sithule nithi siqhubeke singanikhuzi asina choice izwe licruel kunina izwe licruel liniphethe budlabha linenza so linithaqaza left and right linishaya ngapha nangapha asina choice bantwana bethu kumele sikhulume be careful awubenzi ubungani nomfana enkonzweni awubenzi ubungani nomfana enkonzweni awuna choma awuna Brian enkonzweni usister ubrother white must be white black must be black because in the honest of your heart niyaba welcome abafike banilimaze banizwisa ubuhlungu banihethe kuneimpisi nje ezihlalalana zizogada abantwana bethu uma singabatshela abantwana bethu ukuthi amongst you they are talking snakes nizogcina ningazi uma ngingatshela ukuthi eduze kwakho ikhona inyoka ekhulumayo uma sithula ngithi nizogcina ningazi nizothemba yonke into around nizothemba zonke inyoka egijima ensimini yase-Eden angeke sikwazi ukunganitsheli siyanitshela sithi in the temple of God they are talking snakes kuneyinyoka ezikhulumayo ezihlele eduze kwenu be careful of those snakes be careful of those things vulana amehlo bantwana bethu vulana amehlo bodade wethu vulana amehlo kumoshakele konakele vulana amehlo konakele ezweni impi iphumile impi ihlomile and ayidlali nani ayihleki nani Sathana kezile ukuzonibrasha uma nangezi kumengezelanga lezi zinto eziwu3 uma sefikile usuke ezontshontshe ezobulala bhubhisa akezele enye into uzele lezo zinto eziwu3 ngeke ngakhuluma namanye besinamankonzi yama-teenage ngakhuluma namanye ama-teenage ngithi ngiyababuza ngithi imaphi lama lines because nathi ngeke nama-lines ababewasebenzisa imaphi lama-lines abawasebenzisayo manje abafana tell me nje ukuthi mayefika uthini ingane ena-14 years ithi there is this guy uyazi mama mina yo inhliziyo yami ivele ibe soft wavedane mengibiza uvela athi mama kunalutho phakathi kwethu but yo ngiyayizwa inhliziyo yami iyancibilika because yini lezi ezenza ukuthi ngithambelwe inhliziyo athi mekhuluma nami uthi my future wife kusho ingane na-14 incibilikiswa ukuthi umfana uthi my future wife 14 years umfana unanga obvious una 14 naye or 15 mabekhulumisana eprimary sebebizana ngo-wife or future wife into angekho evele esihogweni nje kuyotatazela-ke nakunkosikazi omncane ona-14 kushiwo izinto eziziwa izingane zethu uma sithule thina singabatsheli izinto abayizwayo ukuthi umfana unawo amandla okukhuluma unawo amandla okukuncenga amandla angenawo okukushada kuphela ngalawo kawekho kodwa okunye unakho konke thina sikhule sishunyayezwa ukuthi abafana angithi yabona mabezoba nemesh sikhule bepractice ukudlala ibhola bayapractice njalo ngoba bezoba nemesh Sunday ntambama sikhule sishela ukuthi abafana bayapractice nje vele mabezoba nemesh bayapractice vele meyaze ekugcineni kwakhona ngizogana so bapractice ngani ukuthi hawu kuhlala nentombazane kwenziwa kanjani kambe omunye ahlangana nawe wathi ungagcanini ukushela kambe wakwenziwa njani athe ngizizwe ukuthi ngisakwazini inhliziyo yakhe incibikile incibaliswe into engekho bazidlalela nje
ngoba wonke umuntu yonke intombazane inama standard or intombazane ekholwayo inama standard and umuntu meza kuwa akavela la qhamuke nje angeke avela qhamuke ukuthi hey sorry ngisacela ukudlala ngawe uzodlala ngiravaza inhliziyo ususuca ukuthi ngiyakuthanda mase ngiyakushiya wonke uvela athi yabona mangibona wena ngifuna unkosikazi futhi ngayitshela ngathi mase sengiqala ngiyogana esontweni my brother Nkosi yami qwabe mawungibuka kulungile my brother uthi ngelinye ilanga uthanda intombazane esontayo say mina ngiyathanda amantombazane asontayo so uthi kimi uyangikhapha siya esontweni kudala uthi ufonela intombazane yakho ngangibuya esontweni ngoba uthi njalo uthi hey ngiphume esontweni la ngapha noyo muntu hey ngiphume esontweni so yakhuluma uyavala ithi qamba amaphi esontweni uthi ngithi uyasonta ngenzela ukuthi naye ajabule ukuthi ngiphume esontweni angazayo esontweni they know ama tricks ukuthi okay umuntu osondayo uzothi hayi wena ungasonti ngisho ukusonta kanti bazela ukuzodlala ngani because bayazi amantombazana asesontweni sebasithatha lulu ukuthi amantombazana asesontweni ayikho into ayithanda njengomshado amantombazana asesontweni makwathi nje sha avela phambalelwa amakhanda cha abaphambalele na 17 ukhona umuntu angashada wena uyavuma bayazi amantombazana asindisiwe nje iyodwa into ayithandayo umshado ngisho ngathi uzomthekela imoto akanandaba kodwa wathi uzomshada hawu angeke sikwazi ukuthula singantsheli bantwana bethu be careful nitshelwa yithi singabazali benu amongst you noma next to you kunama talking snakes next to you kunabo Amnon be careful of them khonzani uNkulunkulu nibe kuNkulunkulu omqalisi nomphelelisi ukholo lenu nikhonze yena yedwa nithande yena yedwa niyombona uNkulunkulu yogcwalisa ukulangazelela kwenu ngokuhle nizikhomithe uNkulunkulu khonza uNkulunkulu uma uzazi ukuthi usufuna ukushada bathi ilento yempilo ihamba impilo nje abantu besilisa abantu besifazane ihamba kanje uma uzizwa ukuthi ngathi usuthanda kakhulu usubathanda kakhulu abafana babalekele demo bekubalekele lapha demo babalekele lapha bakulandela khona umuke wathi uyaphenduka angithi ilento yempilo nje uma kwathi uyaphenduka bafuna bakuflathela uma usuzizwa ukuthi vele ubabalekele ufocus eNkulunkulu kakhulu ke ilapha bakulandela khona uma bebona ukuthi ngathi awubafuni awuphenduke phela uyaflathela naye uma usuzwa ukuthi yabona ke manje sekunzima funa uNkulunkulu kakhulu ngoma ngathi uphenduka entertain bona bayaphenduka bafuna laba babhekele balandela bona because iqiniso lithi asifani abanye abantu babizelwe emshadweni futhi abanye bazoyithola futhi abanye bayayifuna and I pray ukuthi laba abafunayo uNkulunkulu abanike ukufisa kwenhliziyo zabo as long as ukhonza uNkulunkulu ngokuthembeka uma ufuna ngiyakuthandazela ukuthi uNkulunkulu akunike futhi uNkulunkulu ekuthembekeni kwakhe umethe kuma Psalms ngiyokunika ukufiswa inhliziyo yakho into eyi1 engicela ungenzele yona sithokozise ngoJehova I pray ukuthi uNkulunkulu ekuthembekeni kwakhe akwenzele lokho kodwa i-trick part yakho ni la zithokozise ngoJehova ngiyokunika ukufiswa inhliziyo yakho because uNkulunkulu akakuniki ngiyazi ukuthi ayakho umuntu omala that's why umuntu omala athi ngifuna umshado okay siyamazi okay laba bawufunayo tick laba bayifunayo lo ukhuluma ukuthi angifuna umshado okay uyawufuna lo khona izinto ngeke ube phambili ukuthi hayi mina ngeke mina nje ngiyakuthanda ukushada ngeke ube phambili kodwa uNkulunkulu ubona inhliziyo ubona ukujula kwenhliziyo and uma umkhonzo uyokunika uNkulunkulu uyokunika angithi nina nikalwa i-standard of this world esikubalela iminyaka eyenziwa umuntu ikhalenda lenziwa umuntu mhlawumbe umelenza wayephethe ugwayi mhlawumbe we-under whatever wenza ikhalenda nawe ubhawe lelo khalenda ubuka lona utshelwa yilona ukuthi isikhathi siyangishiya into eyenziwa umuntu under influence of alcohol eyenziwa umuntu ethikhwelwa amadimoni asazi uyeka isikhathi sikaNkulunkulu uyeka isikhathi osinikwa uNkulunkulu
please bazalwane, siyanicela bazalwane, uNkulunkulu uyasifuna sonke and uNkulunkulu uyasithanda. Okwethu ukuthi asizithokozise noJehova, uyakasinika ukufisa inhliziyo yethu. Okwethu asiqapheleni ukuthi sikhonza kanjani, asiqapheleni ukuthi senza kanjani. uNkulunkulu kwasuka from ensimini yase-Eden uma kufika isnake sikhuluma noEve, kwasukela lapho uNkulunkulu ayikho into ayigade njengomuntu njenge-behavior yomuntu wesifazane esethempelini. Ayikho into, since kwenzeka lokho wathi uNkulunkulu ukubona kanye ukubona kabili. Kwangena umuntu wesifazane enkonzweni umbuka kanje, yonke into yenza kubuka kanje, ubuka kanje. Simbonile hamba yaphambili, lo amfelokazi ethi yonikela uJesu washintsha direction wagijima wazohlala eduze komphongolo wabuka. uNkulunkulu yonke into yenza enkonzweni uyayibuka. Ukhala inyembezi yakho uyayifunda, iwela zandleni zakho uyayifunda. Uma unikela uNkulunkulu uyabona, uma udumisa uNkulunkulu uyabona. Amehla akho ngave lathi nje, once wangena umuntu esifazane esempeleni ubuka sonke istep sakhe. uNkulunkulu ugade yonke into. Ngokubona kanye ubona kabili uNkulunkulu. Be careful behavior yena enkonzweni. Be careful bazalwane. Oh, asume sithandaza. uNkulunkulu ongcwele nongiyise wenkosi yethu Jesu.